Sanibonani bafowethu, igama lami Mkhuzane, the King of Maskandi, President of the Blue Nation. Namhlanje ngila eCalifornia, eLos Angeles in America. La khona ngizoba i-guest ebalulekile kuma-Grammy Awards alonyaka. Njengomuntu o-invitiwe as umuntu oyinkosi yesizwe sikaMaskandi, ngilana-ke namhlanje. Angizile-ke namhlanje la ukuzoyithuthukisa mina, kodwa ngiyezela ukuzoba ubuso kwaMaskandi. Ngizoba ubuso kwento eyaqalwa wokushukela, ngizoba ubuso kwento eyaphakanyiswa omgqumeni, omjengiseni nabo bonke abaculi okhansela bonke asebedlule emhlabeni. Ngithi namhlanje usuku olukhulu la khona ngizothi khona phakama Maskandi, phakama Ningizimu Afrika, phakama sonke isizwe ngiyasiphakame ngalomculo wakithi. Kwazisa uMaskandi ukuthi uyalida kona wonke imikhakha ekhona njengamanje eNingizimu Afrika. Lokho-ke kufuneka singahlali phezu kwakho, sisukume sithi umhlaba awusizwe ukuthi sihamba kanjani. Ngiyabonga.